Sanibonani amakhomanda sanibonani. Yabona amakhomanda bengithi ngiyeke ngikhuluma kodwa iyangihlupha ngoba uyabona leli yaqembu laKwaZulu Natal ekuthiwa iIFP. Umholi walo uhlabisa. Yela umuntu lwana unamanga. Uyadlala ngabantu and futhi abantu bakhona bayayidunguzelela nje. Bayayidunguzelela nje angazi ukuthi bayovuka nini emaqandeni. Uhlabisa wayethe ekhuluma kwe-conference noma ekhuluma nabezindaba kwi-media wathi ngeke bona bayihlanganise nento ne-ANC ngoba i-ANC kuningi engakwenzi ekwenzela abantu i-IFP yona izoba clean njena ayizuhlanganisa nje nento ne-ANC. Uqiqi Hlabisa wayeguqula yonke lento ku-ANC. Hayi zahamba ke sebekujini bashadile phela manje bashadile abantu be-IFP bayivikela i-IFP. Bayivikela. Hayi, uthe mkhulunywa ngeVET. Thina siya-IFP thina siyakweseka ukukhushulwa kweVET kuzohlomulisa umuntu ohlwempu. ANC. Sebeqhamuka uNgqongqoshe hayi. Asizukuyinyusa lokhu njani iVET. Wavela. Lo wayethe uyasupporta manje. Usezothini phela manje? Usezothini? Abantu bakithi amabavuke. Kunabaholi abadlalayo ngemizwa yabantu ngoba abantu bebathanda amaqembu abo. Ngicabanga ukuthi umuntu mayivota akabeke manje uthando nemizwa, akabeke into okuyiyona abone ukuthi izomsiza ngoba bafethu ngeke awukwazi ukuthi ungafika ushinto manje uyishintshe uphinde ushenye uphinde uyishintshe. Hayi bafana ngeke. Uyabona compared to iIFP neANC. Hayi iANC ngcono iANC hayi bafana iIFP. Abona beyingcono mhlawumbe isaphethe ushenge. Ayabona lokho na njengamanje. Uyibhekise iweni ngempela. Kodwa ke abaqhubeka abantu bahlale endlovini zabe entathu. Bathini? Bathi zaka duze kwendlovu. Hayi kodwa kushubile bafana. Kushubile ngoba ngisho nongabona uyabona. Yabo asibongele ke MK namaqembu bewaseka. Cabanga ngoba for the first time iMK bisebenzisana neDA belunto eyodwa ngoba into ebifunakalayo ukuthi abantu mabangacindezeleki. Mayikhona indlela enye ukuthi uhulumeni angathola khona imali ngaphandle ukuthi anyuse intela. Lokho bekuyinto bakufanele ngabe iyenzeke. Into bekufanele ngabe nalaba abe-IFP bayakwazi ukubona lokho ukuthi sidila kakhulu nabantu most yaba cause kuyiqiniso ukuthi most yabantu abasupporta iIFP abantu abasuke besemakhaya ezinye izinto abayifici kalula bathemba yona le IFP ukuthi izobenzela ubetter. If le IFP nayo iyabagwaza behind noma ibagwaza back, lokho kusho ukuthi abantu kumele bavula amehlo. Ngiyabonga kakhulu makhomanda, sibongele ukuthi intela inyukanga ngoba lokhu kuveza ukuthi abantu kumele babuke ama political parties wabo ukuthi abafaka kanjani ehlathini. Amen.